jikiduke nasebhedlela mhlawumbe abelethe bayithathe indlela thizeni bese ukuhambe lo umnyaka ke bese ethola ukuthi naye wazalwe Wembethe inkosi yami yilapho ke naye ke ebese ethola khona ke imbuzi ke ebese lungisa ke ingubo yakhe azalwe Wembethe Sohlaza uyabona lo daba ake ngene kancane kulona ngijule ingubo Sohlaza ihlukene igaba ezintathu khona ingubo yethongo bese kuzoba khona ingubo yokuphatha abantu ingubo yezwi ebese kuzoba khona ingubo Sohlaza yamabhizinisi njengoba duyichaza nje ukuthi umuntu anothe ihlukene kathathu leso Sohlaza yokuthi umuntu eyobungoma noma yani nani usuke enikezwe amandla ukuthi yena mangabe esembulile ingubo yakhe umsebenzi wakhe wethu ngokwazi ukuthi usebenzeke kunomuntu Sohlaza ukuthola ukuthi esigodlweni abantu kuveza ngabe bangena kodwa umsebenzi uyamfimfa ngoba isibunge sokuthi simlandele umsebenzi akasilungisile kwesinye isikhathi uthola ukuthi Sohlaza abantu bayangena kakhulu kodwa egazini lakhe eyazi ukuthi konke eshodayo engenzeki uyabona ingubo yakhe le yethongo bese kuzoba khona ingubo Sohlaza yamabhizinisi uthola ukuthi Sohlaza unamabhizinisi umuntu kodwa siyamncoma thina ngapha sithi uphumelele ngapha ucapha ezikweletini ibusiness lakhe lifuna ukudliwa imali amabhek yonke into imali ithi ifika kuyena ibe neendleke eziningi uyabona ebese kuzothi yabona ke le yezwi leyo ke Sohlaza ihamba izishaya ngisho umongameli president imbali ngoba usuke enikezwe amandla okuphatha abantu yezwe lento ngisho ebese yena ebaphatha abantu engayilungisile ingubo